أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Ngicela Allah umdali wethu sonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ma-Afrika mahle, umhlaba wonke jikelele la kufinyelela khona lenkundla yokuxhumana. Innal hamdalillah, udumo lonke lufanele u-Allah al-Wahid, yena yedwa, the one and only, as-Samad, ozimeleyo, ongadingi lutho endalweni yakhe kodwa indalo yakhe idinga konke kuye. Lam yalid wa lam yulad, ongazali ongazalwanga. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad, endalweni yakhe kuyo yonke into ayidalile ayikho into efana naye. Bafowethu, thwalani, asinamona. Angikuphindele futhi ngithi thwalani, asinamona. Ngiyaphinda futhi kwesithathu ngithi thwalani, asinamona. Kodwa ukuthwala kwenu makungafaki thina phakathi. Angithi yini enithwele? Akungafaki-ke thina phakathi. Akungafaki imindeni yethu phakathi. Akungafaki izingane ezingenacala. Akungafaki abantu abangenacala. Akungafaki imiphakathi. Angithi uzithwalele uyi-one, qhubeka-ke uyithwalele utaku lakho. Namhlanje ngibhlungu ngendlela eyisimanga ngalento le engizokhuluma ngayo. Oneyindlebe zokuzwa uzozwa, onamehlo okubona uzobona. Lalela-ke, ngivulela Suratul Baqarah chapter 2 yeQuran, isahluko sesibili yeQuran, iverse 168, verse 168. Lalela, Allah says, ya ayyuhan nas, Allah ukhuluma nabantu uthi, o bantu nonke nina eniphila emhlabeni, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Allahu akbar. Allah uthini? Dlanini izinto ezisemthethweni. Dlanini lokho u-Allah atheni kudle, atheni ningakudli ningakudli. Halalan tayyib fil ardi, emhlabeni. Tayyiba, okuclean, okuhlanzekile. Dlanini okuhlanzekile. Subhanallah. Lalela ukuthi Allah mayeqeda lapho ulandela ngokuthini? Wala tattabi'u khutuwati shaitan. Allahu akbar. Futhi ningelandeli izinyathelo zikaSathane. Ningalandeli ini? Izinyathelo zikaSathane. Allahu akbar. Kungani kungamelanga nilandele izinyathelo zikaSathane? Innahu lakum aduwwun mubin. Ngoba uSathane uyisitha senu esingafihlekanga. Uyisitha senu esisobala. Subhanallah. Sangathi umdala ngazivula ingqondo asivula amehlo. U-Allah mayeqhubeka uthini? Innama ya'murukum bisu. Allahu akbar. Ngempela uSathane unitshela ukuthi nenze izinto ezimbi. Yingakho Allah ethi singahambe enyathelweni zakhe. uSathane unitshela ukuthi nenze izenzo ezimbi.
subhanallah, walfahsha, izenzo ezimbi ezinyanyekayo ezingamahlazo, Allahu akbar, wa an taqulu ala Allahi, ekugcineni uzonenza nikhulume ngo-Allah lokhu okuphambene naye, Allahu akbar, ma la ta'lamun, into eningayazi, njengoba nonke maKristu nibhizi nikhuluma ngomdala into eningayazi, njengoba nonke maNazaretha nibhizi nikhuluma ngomdala into eningayazi, njengoba nonke maWatchtower nibhizi nikhuluma ngomdala into eningayazi, njengoba nonke maRoma nikhuluma ngomdala into eningayazi, nani nini enikhonza amadlozi umdala uthi basobhani nikhuluma ngomdali into eningayazi, nikhonza amadlozi nje anizenzi, nenziwa uSathane. uSathane nenza ukuthi nikhulume zonke lezi zinto enizenzayo. Lalelani-ke bafowethu nilalelisise, ngisaphinda futhi ngithi thwalani, kodwa ukuthwala kwenu akungasi-affecti thina, akungasifaki thina, zithwalele nje wena kuphela, singangeni thina. Ngibhlungu njengoba ngikhuluma lento le, ngoba abantu engizokhuluma ngabo la, abantu abathi basindisiwe, angikuphindele, abantu engizokhuluma ngabo la, abantu abathi basindisiwe. Kuba bonke-ke abantu abasindisiwe nabaholi bakhona, nanku umbuzo obhekene nani engicela niwuphendule. Ingabe iyini insindiso? Angiphinde, ingabe iyini insindiso le enishumayelayo enikhuluma ngayo kangaka? Angeke ngiyifihle indawo eDobsonville nge-Good Friday, umfundisi osindisiwe udlwengule ingane eno-12 years. Angazi noma leya ngane iyaphila noma ifile, kodwa mangabe iyaphila leya ngane ayiphinde ibe right esimeni sempilo uma ngabe iyaphila. Into engiyibone lapha kuleya video inyantisa umzimba. Abanye abantu abakhoni nokudla kunamhlanje ababone leyanto, ukuthi ubesephenduka isilwane esinjani ukuthi izibilini zomntwana zize yiphumele ngaphandle ezigcwele igazi. Hayi cha, niyasindiswa bafowethu, hayi niyasindiswa. Akugcini lapho. Before i-Good Friday, lo mfundisi enginitshela ngaye, le ngane uyidlwengulele esontweni nge-Good Friday. Bese niyangiphikisa-ke mangithi mina labaholi benu bathwele nge-Good Friday yikhathi zeminikelo, bayabulala, bayadlwengula, ayikho into e-wrong abangayenzi nge-Good Friday. Umbuzo uthi yini enhle ngalezo nsuku lezo uma ngabe kwenzeka izehlo ezibuhlungu kangaka? Hey bafowethu, ngiyaphinda ngithi ngibhlungu njengoba ngikhuluma kanje. Before i-Good Friday kubanjwe abafundisi abasindisiwe ababili abahlukene. Omunye utholakale nezidumbu zabantu besimame ezintathu zigcitshwe phakathi endlini yesonto ebandleni lakhe la ibandla lihlanganyela khona. Owesibili wabanjwa nezidumbu ezine zabantu besimame zigcitshwe phakathi endlini yesonto lapha abazalwane bebungazela khona, besontela khona. Ngisaphinda futhi kwabasindisiwe, ingabe yiyona insindiso yini leyo? Ngoba phela abantu abenza lento abafundisi abahloniphekile abasindisiwe. Omunye kwatholakala isidumbu sengane eneminyaka 4 sigcitshiwe endlini yesonto ebandleni lakhe. Ngabe yiyona yini insindiso leyo? Ngiyaphinda futhi ma-Afrika amahle, ngiyanixwayisa.
ngithi mina mawuzwa igama elithi Jesus is the Lord, baleka ngazo zombili. Mawuzwa igama elithi in Jesus name ngegama lika Jesu, baleka ngazo zombili. Mawubona le impulampula lezi zaseRoma, ezinye zilihlaza, ezinye zimhlophe, ezinye ziphephule, baleka ngazo zombili. Kubusa uSathane yedwa kulezo ndawo lezo. Uma ungangikholwa, ngena ku YouTube, ubhale laphayana ku search uthi 20 secrets the Romans or the Vaticans doesn't want you to know. Bese uyabheka lawo ma secret layo ukuthi amaRoma yini le angafuni ukuthi uyazi. Number 7 wakhona will shock you. Number 7 wakhona will shock you. So bafowethu, ngibhlungu njengoba ngenza le video le. Akupheli. Siyamkhumbula oMuthoso owayelala nabantwana abancane elukuzana ebandleni lakhe. Bathwele labaholi benu, bathwele labaphathi benu. Omunye futhi Orlando wagwaza ingane no5 years. Wayigwaza la esijungujungini sentamo, wayincela igazi, wayiphuza igazi. Bathi bayambamba abantu futhi azange abaleke, bambamba abantu. Bamshaya, bathi mabemshaya bembuza ukuthi uyibulaleleni ingane, kungani ephuza igazi, wathi kuye ukuphuza igazi kuyafana nokuphuza uCoca-Cola. Akazenzi, ungene umoya ongcolile, ungene umoya wokuthwala. So bonke labafundisi laba benza lokubola lokhu, bathwele abaholi benu, abaphathi benu. Hambani ke nina niye enkonzweni zabo. Kodwa before uya enkonzweni yakhe, funda incwadi kaMateyu 7. Awuthi ngikufundele yona. uMateyu 7. Awuthi ngikufundele yona. Ithi xwayani abaprofeti bamanga, iverse 15. Xwayani abaprofeti bamanga abeza kini bembathise okwezimvu, kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Niyakubazi ngezithelo zabo. Kungakhiwa yini izithelo zomvini emeveni noma amakhiwane emakhakhasini na? Kanjalo yilo nalowo muthi omuhle uthela izithelo ezinhle, kepha umuthi omubi uthela izithelo ezimbi. Ngiyacabanga ukuthi kuzwakele. Abaholi benu ke labo. Le impulampula lezi zaseRoma lezi ezinkulu lezi ngathi bazondiza zaka Pope. Zinkinga lezo mpulampula lezo. Ababulali babuya ngokuzolala, abadlwenguli babuya ngokuzolala. Qhubeka ke wena ulandele soyicela ivuthiwe. Sengathi umdala ngazivula ingqondo asivula amehlo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.